Sanibonani babukeli bethu emakhaya nasemhlabeni wonke jikelele. Welcome back to your favorite channel. Uma usasemusha la ekhaya, welcome to the growing family. Please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Namhlanje sibhalelwe ubhuti okhombisa ukuyisola kakhulu ngempilo ayiphilile kusukela esasemncane. Namhlanje uphila kabuhlungu ngenxa yezenzo zakhe. Izinto azenzile kusukela esasemncane zimenze waphila ngendlela ebuhlungu kakhulu. Donsa isitulo, hlala phansi, ungiphe indlebe ngoba indaba yanamhlanje izokufundisa okuthile. Asingeneni ngqo endabeni yethu yanamhlanje. Sawubona sisi, ngicela ukuqala ngokubonga ugogo wami owangikholisa kahle. Ngiyazi ukuthi ngezenzo zami ngamphoxa kakhulu ugogo. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi uze washona enhlizweni ebuhlungu ngenxa yezinto engangizenza. Namhlanje ngineminyaka engu-30 kuphela, kodwa uma ubheka impilo engiyiphilayo, ungathi ngineminyaka engaphezulu ka-60. Ngilahlekelwe abangani, abantu engangibazi, umndeni namathuba amaningi empilweni. Okubi kakhulu ukuthi manje sengihleli ngedwa nemiphumela yezinto engangizenza ngisemncane. Angisiqenyi ngemisebenzi yami. Mhlambe kukhona ingane ehleli epakini manje, egqoke i-uniform yesikole kodwa ingayi eklasini. Mhlambe kukhona ingane ebhulishwayo insuku zonke. Mhlambe kukhona umfana othi mina anginandaba nesikole, ngizophila estradweni. Ngifuna lowo muntu ayifunde le ndaba bese ecabanga kabili, ngoba mina ngangicabanga ukuthi istrada sizongenza indoda. Kanti sangithathela impilo yami. Ngikhulele elokishini eAlexandra. Primary yami ngiyenze eAlexandra, high school yami ngifunde eAlexandra noma ngingayiqedanga. Mina ngikhuliswe ugogo. Ugogo wayengithanda kakhulu. Wayengenzela yonke into ayengakwazi ukuyenza ukuze ngibe nayo ngisasemncane. Umama wangithola ngeoperation, akazange avuke emva kokuhlinzwa. Kodwa indlela ugogo angikhulisa ngayo yenza ukuthi ngingakhuli ngizizwa ngiyintandane. Wayeyikho konke kimi, wayengumuntu engangigijimela kuye uma kukhona okungihluphayo empilweni. Uma ngidinga into yesikole, wayezama ukuyithola ngazo zonke indlela. Impilo yethu yayingekho lula. Sasiphila ngepension yakhe, wayengasebenzi, kodwa kimi wayezama ukwenza sengathi yonke into ihamba kahle. Ngangimthanda kakhulu ugogo, ngaqala ukuganga ku-high school. Ilanga lami lokuqala ku-high school alizange libe mnandi. Ngangingakaze ngibhulishwe ngale ndlela. First time yami ngiyongena etoilet, ngalandelwa abafana abangena ugrade 12. Bebe u4 bangivimba eminyango bathi kimi angingeni ngaphandle kokuthi ngikhokhe u5 rand. Ngaleso sikhathi ngangikhuliswa ugogo ongasebenzi. Sasiphila ngepension, u5 rand benginganawo. Ngazama ukungena ngenkani, yilapho enye yalamajida yangisakaza ngempama. Ngazizwa ngiba nolaka kodwa ngangingakwazi nokuzilwela. Bangiyeka ekugcineni bathi le ndaba iphelela lapha ingafiki kothisha. Ngelanga lesibili esikolweni kwenzakala into efanayo. Bathi kumele ngibheme insangu noma ngikhokhe u5 rand uma ngifuna ukungena etoilet. Kwangiphoqa ukuthi ngibheme okokuqala empilweni yami. Baphinde bangisabisa bathi uma ngitshela othisha ngizozisola. Ngabuyela eklasini ngithukile, ngikhwehlela into engapheli. Ibullying yaqhubeka cishe iviki lonke. Ngangingenayo umuntu ongangilwela uma bengihlukumeza. Ngangingasakwazi nokungena esikolweni. Kwezinye izinsuku ngangiphuma ekhaya ngigqoke i-uniform kodwa ngingafiki esikolweni. Ngangiya epakini ngiyohlala khona kuze kube isikhathi sokuthi ngibuyele ekhaya. Yilapho ngahlangana khona nezinye izingane ezazingasithandi isikole. Bona bebengangibhulishi, bebehlanganyela nami, bebenginika umuzwa wokuthi ekugcineni sengithole abantu abangakwazi ukungimela uma sengihlukunyezwa ezinye izingane. Inkinga ukuthi bebebhema bethi kimi ngishaye inkawuzi, bathi bazongenza indoda. Ngoba ngangifuna ukwamukelwa, ngabona kungcono ukuthi ngenze izinto engangingakaze ngizicabange. Saqala ukungena emashop sintshontsha izinto ezincane, ukudla nama-chocolate. Sasithatha noma yini esingayithola. Ekuqaleni sasikwenza ngoba silambile. Kodwa into embi uma uyiphinda kaningi iqala ukubonakala sengathi ijwayelekile. Saqala sintshontsha ukudla sagcina sesintshontsha amafoni. Ngolunye usuku ngabona ograde 12 ababengihlukumeze ngiqala ukungena ugrade bephuma esikolweni. Ngabalanda namajita ami, ngafika lapho ngashaya oyi1 ngempama. Mabethi bayangisondela ngakhipha i-okap bahlehla. Ngangifuna ukuziphindisela.
Igengi yethu yakhula. Sasihlangana epakini ekseni singene emalokishini sithula impahla ku-washing line siyosidayisela kwelinye ilokishi. Sase sikwazi ukuzithengela insangu notshwala. Saqala ukujwayelana nabantu abadala kunathi. Bona bebesithuma ukuthi siyokwenza izinto ezimbi. Uma umuntu omdala ekutshela ukuthi wenze into wawungafuni ukubonakala uyigwala. Wawuzama ngazo zonke indlela ukuthi uthole lokho akufunayo. Mina ngokufuna ukwamukelwa ngangingumavuma zonke. Sasithunywa ukuyontshontshwa amafoni sikwenze lokho sifuna ukubonakala njengamadoda aqinile. Uma ubuya ungenalutho wawusengozini yokushaywa. Ngangibona kungcono ukuthi ngiyontshontsha kugogo nezinye izihlobo kunokuthi ngishaywe yilabo engihamba nabo. Kancane kancane ngangingasakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Ukuganga kwami kwakhula. Ugogo wayehlala engikhuza ngingamameli. Wayekhuluma nami insuku zonke. Ugogo wayenokuzithola ekhala ngenxa yami nginganandaba. Ugogo wagcina engixosha ekhaya. Ngayohlala nabo baba ababengenzisa imisebenzi emibi. Ngazithola sengine freedom yokwenza noma yini engiyifunayo. At the age of 16 ngase ngibamba inkunzi. Amadoda amadala esasibamba sonke inkunzi baqala ukungibona njengomuntu owayekwazi ukwenza izinto abanye ababengafuni ukuzenza. Bebengasangiyuzi. Bese benginika ishare yami uma sibambile. Imali ngangiyenza angifuni uqamba amanga. Ngase ngikwazi ukuzithengela impahla nokuzinakekela. Sasinokuma ngaphansi kwama-bridge silinda abantu sibathathele izinto zabo. Sangena nasentshontsheni imoto. Umuntu engashiya epake imoto yakhe emgwaqeni. Sasiyithatha siyidayise ngemali encane. Kancane kancane sangena kuzibhamu. Sesihijacka nezimoto. Ngase ngiphenduke isilwane ke lapho. Ukubaluleka kwempilo bengingasakwazi. Ngaleso sikhathi ngangingasenawo umngcele. Ngangenza izinto engingafuni ngisho ukuzibiza ngamagama namhlanje. Zingiphathisa amahloni. Sasihlasela abantu left, right and center. Sishaya abantu belimala. Abanye belahlekelwa izimpilo zabo ngenxa yezimpi zethu. Abanye esasisebenza nabo bafa bebulawa amaphoyisa. Abanye bagcina ejele. Mina ngangisindile. Ngaleso sikhathi ngangicabanga ukuthi ngihlakaniphile, kodwa manje sengiyabona ukuthi kwakungesona isibusiso. Kwakuyithuba lokuthi ngiphile ngendlela ehlukile, kodwa angizange ngilisebenzise. Ngathenga umuzi wami ngina 20. Abanye abantu ngaleso sikhathi basuke besaqala ukufunda noma befuna umsebenzi. Mina ngangivele senginomuzi engangiwuthengile ngemali engcolile. Ngangingazi ukuthi imali oyithola ngendlela embi iza nentengo yayo. Ngelinye ilanga sangena eMarabastad, safika sahlasela enye shop eyayithengisa ukudla. Sathatha imali namafoni, sathatha nomnikazi webhizinisi samfaka emotweni sahamba naye. Sasifuna imali. Kodwa wayengafuni ukusinika, wayenenkani lo mtshita. Sahamba naye eHammanskraal ngasemafemini le, safika sambopha saqala ukumshaya kabuhlungu sifuna imali. Isimanga wayithulile lo yamtshita, enganyakazi, engakhali, engasho lutho. Uyazi samshaya saze sakhathala, wayegcwele igazi kodwa wayengakhali. Sagcina sesimshaya ngemuva. Sasingena nga-11 sonke siwu7. Ilapho wezwa khona ukuthi kubuhlungu ukuhlengulwa abantu besilisa. Wagcina esinika amaphini nama-passwords ukuze sikhiphe imali. Ekugcineni sakwazi ukuthola imali esasiyifuna, sahamba sayomshiya endaweni ephephile. Kodwa ngaleso sikhathi kwakungathi siwinile, sibambe imali enkulu ngesikhathi esisodwa. Akuthathanga isikhathi eside, saqala ukuboshwa nga-11. Amaphoyisa asibamba ngama-fingerprints. Ngaboshwa ngahlala ejele for 7 years. Impilo yasejele ibingekho lula. Abanye engangisebenza nabo bafela ejele bebulawa ezinye iziboshwa. Ukuphuma kwami ejele yaqala inkathazo le engenze ngabhala namhlanje. Ngase ngijabulele ifreedom sengizitshela ukuthi sengizophila impilo ehlanzekile ngaphandle. Emva ka2 months sengiphumile ejele ngaqala ukugula ngikhala ngesisu. Ngathi mhlambe ukugula okujwayelekile. Umzimba wawuqala ukuvuvukala. Isisu namabhola kwakuvuvukala. Ngikhuluma kanje angikwazi ukuhamba, angikwazi ukugqoka ibhluku. Uma ungibhekile ungacabanga ukuthi ngimithi. Sahamba odokotela kodwa usizo angilitholanga. Mina sengihlinzwe kathathu bangidraina amanzi sibe ngcono sibuye sikhukhumale futhi. Obaba ebengisebenza nabo bashonile bonke. Bashonela ejele. Kusele mina kuphela ngizibuza ukuthi ngizophila isikhathi esingakanani. Uma ungibheka ungathi ngikhulelwe ngenxa yokuvuvukala kwesisu. Umzimba wami awusafani nomuntu oneminyaka engu-30. Emva kokuhlinzwa ngike ngicabange ukuthi mhlambe sekuphelile kodwa kubuye kuqale futhi.
Ngesinye isikhathi ngiya kwinyanga bathi ngathakathwa, abanye bakhuluma okwabo, mina ngididekile. Ngike ngayofika eMaravastad ngifuna ukukhulumisana nalo baba esambamba inkunzi, ngicabanga ukuthi mhlambe kungabe kukhona akwenzile emva kokumphuca imali engaka. Ngoba ukugula kwaqala emva kwalo msebenzi ongcolile ebesiwenzile. Into engiyisabayo manje ukuthi ngizoshona ngimncane, ngishiye ingane yami. Ngikhathazekile ngokuthi uma mina ngingasekho, ingane yami izonakekelwa ubani? Umuzi engawuthenga ngemali engcolile awusakwazi ukungithengela impilo. Abantu engangizama ukubajabulisa bangishiyile, abanye bafile ukufa kweziwula, abanye basejele, mina ngisele ngiyi-1. Ngiphila ngobuhlungu, mhlambe ukube ngathola umuntu owayezongibamba ngesandla ngisemncane, izinto bezizohamba ngendlela engcono. Mhlambe ukube ngakhuluma nothisha ngenkathi ngibholishwa, ngangizoyenza kangcono, kodwa impilo ayisebenzi ngomhlawumbe. Impilo engiyiphila manje ibuhlungu ukudlula lena ephilwa abantu abasejele. Yebo, inkunzi ngiyekile, angisafuni ukuphila ngaleyo ndlela. Ngiphila ngama-room engawakha la elokishini. Imali engiyithola manje ayiphumi ekulimazeni omunye umuntu. Abantu engabalimaza ngeke ngikwazi ukubabuyisela iminyaka yabo. Abanye mhlambe basaphila nemiphumela yezinto engazenza. Ngiphila ngokuzisola, ngiyaxolisa. Ngicela uxolo kuwo wonke umuntu engimhlukumezile. Ngiyaxolisa nakugogo wami. Ngiyazi ukuthi wanginika konke owawunakho, wangikhulisa. Wangitshela ukuthi imfundo yami ibalulekile, mina ngangingakulaleli. Namhlanje ngiyakuqonda, kodwa nokuqonda sekwephuzile. Uma ungumfana omncane uzothola ithuba lokubukela le video, ngicela ungayenzi lento engayenza. Ungacabangi ukuthi ukubamba inkunzi kukwenza indoda, ukuphatha isibhamu, ukushaya umuntu, konke lokho akukwenzi ube yindoda eqinile. Ukuba nemali eningi oyithole ngendlela engalungile akukwenzi uphumelele. Ngangingacabangi ngekusasa, namhlanje sengiyabona ukuthi ikusasa liyafika. Uma usufika kulo kumele uphile nemiphumela yezinqumo ozenze izolo. Khona enye into engifuna ukuyisho. Uma ingane yakho iqala ukushintsha, ungathi nje iyaganga, buza ukuthi kwenzakalani. Mhlambe iyabhulishwa esikolweni noma kukhona umuntu oyisongelayo. Iphutha engalenza ukungakhulumi nogogo ngezinto ezazenzeka esikolweni ngoba nganginovalo. Bazali, mamelani izingane zenu. Ningagcini ngokubuza ukuthi umntwana ufundeni. Buzani uma kukhona umuntu obahlukumezayo esikolweni. Nibheke nabantu abahamba nabo ukuthi abantu abanjani. Ngoba kungenzeka ingane igqoke i-uniform kodwa ingaphakathi kwayo ibe ilwa impi enkulu kakhulu. Bantwana besikole, khuluma uma kukhona okuhlukumezayo esikolweni. Ungacabangi ukuthi abantu bazokubiza ngegwala. Ukureporta umuntu okuhlukumezayo akukwenzi ube yigwala. Ukufuna usizo akukwenzi ube weak. Uma usesikoleni, khuluma nothisha noma iprincipal noma umuntu omdala omethembayo. Ungathuli kuze kube yilapho usuthatha izinqumo ezizoshintsha impilo yakho yonke. Ukube bengikwazi ukubuyela emuva, bengizoyenza kangcono, kodwa angisakwazi ukubuyela emuva. Ngifuna ingane yami ithi ubaba wami wayenza amaphutha kodwa washintsha. Angifuni ukuthi ingane yami ikhule isazi ngezinto engazenza kuphela. Ngifuna yazi ukuthi umuntu angenza amaphutha kodwa akumele aqhubeke nawo. Ungalindi ukuthi impilo ikufundise ngendlela eyangifundisa ngayo. Ngafunda sengikhula, manje akusabuyeleki emuva. Babukeli, this marks the end of our confession. Sifunda ngendlela ehlukile. Engizokusho namhlanje ukuthi ungazami ukuba indoda ngokwenza izinto ezizokubulala kusasa. Ungazami ukuba indoda ngokwenza izinto ezizokubulalela ikusasa lakho. Indaba yanamhlanje ibuhlungu kodwa iyisifundo kulusha lwethu. Ungalingi uzenze indoda ngokwenza izinto ezizokumoshela ikusasa lakho. Ungalingi uzenze indoda ngezinto ezizokubulalela ikusasa lakho. Babukeli, ngiyaxolisa ngephimbo lami, angikho right. That is why ngingapostanga for the past 5 days. Please forgive me. Thank you so much for watching. Please do not forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell for more educating videos. Nginithanda isidudla.